Isiqalo somthandazo ukuvuka. Imini mayibe enhle abayingcwele. Bandla elithobekileyo likaMenzi wezulu nomhlaba. Sesiyamdumisa manje udunyiswa imihla yonke. Amen. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu namandla onke. Isobo kwamkhonzayo. Busisa ukuvutha namhlanje. Usigcine ngomsa wakho. Amen. UJehova ungumalusi wami angweswela mina sinzwa sakhe. Uyangivikela ngiyathokoza ngazo. Wena winhlala isithebe sami ebusweni bami ngaphambi kwezitha zami. Ugcobile ikhanda amafutha izindebe zami ziyachichima. Impela okuhle nomusa okuvela kuwe Nkulunkulu kuyangilandela imihla yokuphila kwami ngenxa yomsa wakho. Ngiyakuhlala endlini yakho Nkosi Jehova kuze ngisekupheleni izinsuku zami ngokuvumela ngomsa wakho. Isilandelo sebandla. Nkulunkulu namandla onke. Yesu abongamkhonzayo. Usisa kuthi namhlanje. Usigcine ngomsa wakho. Amen. Khumbula ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyokuhlala endlini kaJehova kuze kuphele izinsuku zakho. Ungaphuthi umkhonza uJehova uNkulunkulu wakho uThixo wakho ngale mina akuvuse ngayo. Umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo umphefumulo wakho ngokaJehova. Umkhonze ukumthanda noma uhambe endleleni mkhonze ngoba uthole nguye nasehambeni kwakho. Noma uhlezi endlini yakhe emini mkhonze. Noma usemsebenzini wezandla zakho mkhonze ngoba nguyena unika umphefumulo wakho ukukhuthala. Manje usinike izingqondo eziphakemeyo, usinike ukukhuthala Nkosi Jehova emsebenzi usiphilisa ubuthongo kubilapha kungasimbathi. Nkosi Jehova usinike umoya wokukhuthala silime sihlakule silinde sikulime nesikuhlakulileyo. Uyibusise Nkosi Jehova imisebenzi yezandla zethu. Siyakuncenga ukwamukela ukuncenga kwethu, kungabe okusho kwethu bokusho kwakho, Nkosi yethu Thixo wethu. Ningavilaphi isono ukuvilapha. Ukuvilapha umuntu ovilaphayo ufana nenja ehlala ukucela ukudla kubantu. Ekuphela lomthandazo thabatha igeja ulime uzophila ngakho ungahambi ucela ukudla kubantu. Ihlabelelo. Buka nathi so Noma libalele lima, ngoba usazi isikhathi uNkulunkulu azonisa izulu ngaso. Noma liyana lima, uhlakule, ulinde, kungonakali okulimileyo nokuhlakulileyo. Uboba uyezwa-ke, ungabi sedeleli salamazwi. Uboba namahloni ukuhamba ucela ukudla kubantu, kanti uNkulunkulu kuphila izandla zakho ukuba usebenze ngazo. Ungahamba ucela ngazo ukudla, manje kona sowuhamba ucela ukudla ngazo na? Awusebenzi ngani ngazo? Bonke abavilaphayo bawulahlwa, igazi labo lobizwa esandleni sabo, alukubizwa esandleni sikaNkulunkulu, ngoba mthela ihlazo uNkulunkulu okuvilapha kwabo. uNkulunkulu baphila izandla zokuba basebenze, abasebenzi izandla zabo basigcinela ukuhamba becela ngazo ukudla, bamthela ihlazo uNkulunkulu. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu unamandla onke, yisa bonke abamkhonzayo. Busisa kwethu namhlanje, usigcine ngomsa wakho. Amen. Usinike izinhliziyo zokugcina imithetho yakho, ngale mini uzivuse ngayo ebuthongweni besingenamandla uzivukela kubo ngaphandle kwakho. Uma ungumfundisi, bosifundisa wena ukukhuthala, ukuze abantu babonele kuwathi uNkulunkulu akusetshenzwe. Uma wena mfundisi soyinhloko kuvilapha kubantu, awuzukuba umthwalo phezu kwabo na? Futhi wena uzophila ngani? Kuzobe ihlazo elingakanani uma wena uhamba ucela ukudla kubantu na? Uma kwena isizwana sika-Adamu no-Eva, okwathiwa kuye ensimi yase-Edeni, lima ulinde, bona uthabatha isimo sobunja, uyazi ithuba ungathandi ukusebenza. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu namandla onke, yisa bonke abamkhonzayo. Busisa vuthu namhlanje, usigcine ngomsa wakho. Amen. Ngokuba kwathi umuntu uyokudla umvuzo wesithulu wezandla zakhe, washo uThixo ka-Adamu. Wathi uNkulunkulu wokuqinisa umuntu uyokudla ejulukile. Uyawaphikisa nalamazwi na? Uyathoza yini ngawo uNkulunkulu umudla ukudla ungakusebenzanga, ungakujulukelanga ebusweni bakho? Thanda ukudla ungakujulukelanga, beka isono phezu bakuncishayo, kanti isono yisakho. Amehlo kaNkulunkulu athoza yini ngawe? Uma udla ukudla ungakujulukelanga, ukwebile lokho kudla. Isihlabelelo. Owasinikela UNkulunkulu akathokozi uma ebona ukudla ukudla ungakusebenzanga nancane. Noma intombazane uyivila uyavama ukukhathaza ukuthatha izinto zamanye amantombazana. Wena kungenelele esimilweni esibi kangaka na? Suba uNkulunkulu akubona usosizini. Nobuso bakho bunyukubele ngenxa yokulamba. Uzothi uNkulunkulu lanyiswe yini? Nazandla zakho njena wathi uNkulunkulu Adam lima ulinde. Phumule ngosuku lwesikhombisa. Insuku ezisithupha usebenze zonke, ungaphuli nalunye. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu namandla onke. Yiso bonke bamkhonzayo. Busisa kwethu namhlanje. Usigcine ngomsa wakho. Amen. Uma ulwaphulo lwezisithupha athi uNkulunkulu uzisebenze uyakulivusa ngani uyakuthi alusebenzanga ngani ngoba iyona imithetho leshumi athi uNkulunkulu ungayiphuli mesaba uJob ugcina imithetho yakhe. Amen. Singalibali.